Ya, sekali ngawo nungala ka right. Ya, ngikuweni phela. Hayi mina ngizamukele ngoba kakhulu ngizwale phansi nokuphumula ngempilo okwamanje la nginezinto ngizosha amasiko Umkhaya. Manje mfethu lokho kwenzayo la mhlambe ukwenza ngempela leli life. angikwenzi kwangempela. All right. Hayi siyabonga. Next. Sanibona igama lami uThephatele. So aleluni uMahlisi. Dada ayibonela bo. Ya. Ushaya isimo. Lento engenzayo yabo ayiyona impela. Ya, hayi siyabonga madoda. Next. Sengibona igama lami ngingibelindidala amaphumulo emthandeni nompedweni. Isibongo ngathula ngalesini ngifike la maybe ngithi ngizoshaya lesini ngifisa impumelelo kodwa lokho besikwenza bangalona iqiniso Bekumdlalo. Amanga kahlahla ufile ngempela. Abazali emakhaba khulile. Okay, siyabonga ke bafethu ne. Bapho director beni. director sashone ngala isithaba. All right, hayi siyabonga. Kupho sibu. Ayicathi yena cameraman. Okay, siyabonga bafethu. I've been living like a dog when I really should be living like a king. Like a king, like a king. Maybe it's because of the choices that I had to make. Baba ngiyathandaza ukuthi ngibonise indlela ngoba nami ngisazi ukuthi kumele ngenze njani empilweni yami ngoba noma ngizama